Yeah, this is Durban Network igama uSabelo Ndabase. Sise-amphitheatre workshop. Njengoba manje nginothishela insizwale Olundi phasheya kothukela bathi uLundi madoda olumahlekisile. Thishela ngiyabingelela insizwa kithi. Ngane uthi yaphila. Siyaphila mfowethu. Nazo. Insizwa ngathi khona into yenza ngayo abantu bakuthanda amabala nje. Yindaba khona into ifaka phansi kwamasokisi. Ayikho ngeke ngayifaka kodwa ukuphila iqiniso nje ungayiphilisa amanga ube yilento oyiyo abantu bazothandayo. Yeah. Asikhulume ngomculo wakho. Bayawumukela abantu bayawuthanda umculo wakho. Mawuse studio osukuyicabanga lefike futhi ifike iconnect nabantu. Into engeke ngiyenze mina webhodi ukubuka abantu ukuthi yini baphazamisile kakhulu ngaleso sikhathi okanye njengokuthi sesiphila ezweni la social media. So uma ngicula ngokupostana wonke umuntu into esicommon leyo kuhlezi kukhulunywa ngayo. So ngisebenzisa kakhulu into abazothi abantu mabeyibuka ifike kalula engqondweni ibe lula. So yona into engathi iyangisebenzela okwamanje. Esikhulumeke ngothishela mhlawumbe e-stage njalo mangabe use stage you just bring that fire like abantu baya connecta nawe e-stage uletha umlilo wodwa yini upractice noma mhlawumbe nikhule nizinsizwa namaboss. Ngikhule nje ngigida ingoma mina mfethu ngikumaskandi nje kungenxa yokugida ushaman. So ngikhule ngazi ukuthi fanele ufake umoya ukuze abantu bekubone ukuthi userious ngalento uyayihlonipha nawe into yakho uyimisele ngayo. So makuzofika mina kudembesele mina e-stage nabantu abezukuba nayo leyo nto leyo. So kufanele mawuse stage ulwele ukuthi ngempela nobe enganakile ngisho becofa ifoni ayiyeke ezwe ukuthi konke yenzakalayo lapha e-stage. Sikhulume ngoku-assemblisha amagida ngoma khona indlela yini owenza ngayo ukushuza ukuthi hayi lo ngagida naye lo angaba semva kwami. Zisizwa zasekhaya zonke lezi bengigida nazo vele. So ayikho into engayazi ngabo. Akukho ngiyabazi ba weak kuphi ngiyabazi banamandla kuphi. So abaningi nje laba vele ngikhule nabo. So yeah. Uthishela igama lakhe as a brand manje as a trademark iloko liyakhula liyaphezulu kusho ukuthini lokho? Ngiyajabula kakhulu ngalawo ukuthi angazi abantu ngababonga kanjani indlela abangamukela ngayo nje angazi. Usuku nosuku ngibona uthando luyakhula. So nje ukubonga nje abantu abaphela angakho ukusa kwami abantu abezwe into kimi base bekhombisa ukuyeseka. So nje ngiyajabula kakhulu. Sikhulume ngengoma zakho. Ingoma zakho oyikhiphayo zonke zithola lento ekuthiwa i-popularity abantu baloko bayayireceive. Kusho ukuthini lokho futhi kubona? Ukukhula kwengoma zakho. Ngoba ngithi ngisabonga nje namanje yikho lokho ukuthi bawemukela bayawudlala kusho ukuthi into engiyenza iyazwakala. Yabona. Yeah, besikhona si-Durban Network nothishela insizwa le enkandla. Thank you mfethu. Olundi. Siyabonga. So Olundi ayikade So enkandla. Siyabonga kana wena. Abafuna ukuthola lapha ku social media bakuthola kanjani? Facebook no TikTok uMaganga Thishela. Yeah. Naku YouTube uMaganga Thishela wenze show ukuthi mawudlala ingoma uyidlala ku channel right khona abawuthatha umsebenzi womuntu bewenza into zabo. Oh yes. Kuyiqiniso lo. Yeah. Besikhona si-Durban Network noMaganga Thishela. Siyabonga ngani yabo. Siyabonga kakhulu. Thank you. Sure.